Kuseyona ibulldozer imfene emnyama imfane bayihlinze yahleka. Indoda engayemuva le. Indoda ehlezi ino forward. Ureverse anginawo. Yiko masenza izinto ngiyangithanda indoda ezethembayo nendoda eyaziyo ukuthi yenzani ngoba mangithi mina ngifaka forward wena ufaka ureverse hayi uzosala kanjalo mdaka baba. Bengisachaza la ngendaba yalezi izinto ezijulile kakhulu. Ikakhulu nalapha emadolobheni ngoba ungacabanga ukuthi mhlawumbe inkinga zisemakhaya kuphela. La madolobheni uyothola ukuthi kunendlu okungahlalwa nje kuyo. Abantu indlu iyathengwa, abantu bakhona bahlala unyaka emva kwaloko seyithengisiwe. Seyithengiselwa abanye, uphinde futhi nabo bayahlala kuphela 2 years seyithengisiwe ithengiselwa abanye. Mawuthi yalandelelwe uyabuka ukuthi ayi kunofele babakhona laphana kunezinto ongeke uzenze vele esezazi ukuthi lana kusekhaya. Lana ke ngizothi kuwe ma ufuna ukulungisa izinto ezinjengalezo relax ungathi kimi usuhambe kakhulu so ulande abantu abehlukahlukene imfene emnyama bongakwayilanda ibulldozer bongakwayilanda kwalona nje legama elithi bulldozer akulona igama leli engalithola kudlalwa igama leli engalithola ngempela ngilinikwa amadoda engiwabonayo ukuthi amadoda lawa ngoba ngiyibulldozer kusho ukuthi ngivula indlela la engekho khona ngenza ibe khona. So lamaqhinga njengoba ngihlezi ngisho ukuthi sengisebenza ngokwe-experience kulomsebenzi wobunyanga. Ngisebenza ngamaqhinga engiwaziyo ukuthi uma umuntu ekulesimo lesi kufuna ukuthi ngenze kanje ngoba akusekho manje umuntu ongafika nenkinga entsha engayazi. Lezi inkinga zonke lezi sengidibene nabantu abaneyinkinga ezihlukahlukene. Akekho umuntu ongafika nenkinga entsha njengamanje. Yiko ngithi sengisebenza through i-experience ngoba mawuqhamuka nenkinga sengiyazi ukuthi kunomuntu engeke ngamsiza kule nkinga le. Ngamsiza kanje. Futhi makuwukuthi ayilungi kanje, ngiyazi mina ukuthi okay, ngizobe sengiyenza kanje. Lana nje ngizothi kuwe kunabantu othola ukuthi into yabo bantu othola ukuthi kulula ukuthi bathenjiswe into mase kumele ukuthi leyo nto leyo yenzeke kube sekuba inkinga lezo. Umuntu angasuka eNatal aye eGoli athenjiswe umsebenzi makafika eGoli uthola ukuthi hayi sebamphika sebathi hayi kunje ukube loyo muntu ngathi uyamsebenza uyomgeza wenza noma yini uthola ukuthi hayi ayikho into elungayo kuye. Lana kunabantu othola ukuthi lento akuyona into ekuye yilento engikhuluma ngayo into elapha ekhaya ngoba ikhaya malibulawa kubulawa ikhaya okusho ukuthi kubulawa wonke umuntu osuke engaphansi kwalolo phahla lwalelo khaya. Lana kunabantu othola ukuthi bazalwe lekhaya vele selabulawa akuyona into yayizolo leyo yinto eyenziwa kudala. Lo muntu uzalwe vele lekhaya labulawa wathola lesimo vele sala ekhaya siyilesimo esiyiso. Umuntu onjalo ngeke ukuthi uzohamba uyomgeza umgeza unane igazi lakho wavela kanalutho lo muntu ushaywa simo saphansi kwananda uphahla athemezalwa wazalwa ngaphansi kwalo kanti lo phahla lolu lwabulawa. Mangabe vele uzothatha imithi uthi uyomgeza loyo muntu loyo uyamgaba umsikela into engekho nje umgezela into engekho. Lento lena yinto kumele ukuthi ilungiswe le move ekhaya and umuntu onjalo uzombona ngokuthi uma esekhulile esephuma lapha ekhaya esenza into zakhe eceleni into zakhe kuyimazi iqala ngazo ukuthi ziyaqaqeka kodwa futhi mebuyela lapha ekhaya ubone ukuthi into zakhe zifike zimosheke. Lana kunabantu abazongivumela kunabantu othola bahlala koGoli bahlala koKapa bahlala koLimpopo bahlala le esilungile abacashe khona emisebenzini into zakhe zi-right makale emsebenzini zi-right zibalance kahle makale emsebenzini make wathatha isinqumo sokuthi uya ekhaya uyovakasha mebuya ekhaya akusiza ukukweleta ukufa mebuya man akusiza inkinga ukufa mebuya ekhaya uvele afike abuthe lemimoya lekhaya le mimoya emibi lekhaya le ngoba eminye ifika ichamuke seyethuka ukuthi hayibo lona kudala samgcina lo hawu soyasebenza nokusebenza samgcina ngasebenzi kuyimake uzothola ukuthi ubuya ekhaya umuntu sobuya nalamashwa
okwakuthi ke manje sekulimala imisebenzi, sekulimala ama relationship, sekulimala izinto eziningi, sekulimala ngisho izimali zakhe. Azasho omunye ukuthi hey uyazi nje since ngabuye ekhaya into zami azicaci kahle, since ngabuye ekhaya ngiphila impilo zomashonisa, since ngabuye ekhaya kunje ilesimo esikhuluma ngaso lesi. Into enjalo noma ke into ethinta ikhaya into edinga umuntu ohlakaniphile. Ikhaya ngeke nilungise nonke, mangabe nje ningabafana niwu6, cha khululekani ngeke nilungise nonke. Kufuna phakathi kwenu noyi6 kube khona ozohlakanipha, lo muntu okuyena yena sizolinka ngaye ngoba ikhaya aliphathwa abantu abaningi. Yiko uthola ukuthi ekhaya makushona ubaba kuba khona umuntu okuzomela asale abusa ikhaya. Ikhaya kahle kahle liwumbuso, liyafana nje nalento yokuthola ukuthi mhlambe nje umbuso wakwabani, umbuso wakabani, umbuso nakhona ke kunjalo ke la. Ikhaya aliphathwa abantu abaningi, liphathwa umuntu oyi1. Mekushona loyo muntu kuphinde futhi kube khona futhi ozophatha lapho kulelo khaya. Manje izothi nje nini ikhaya niyalihlanganyela kwasha kwacima niliphethe nonke, hayi nisazoba nezinkinga kusasa, khululekani. Nisazoyifonela imfene emnyama niyitshela ukuthi mkhulu lento okhuluma ngayo le sesiyibonile, mase nikhulile nje ekhaya ningabafana, shiyani lo muntu okuyena yena la ekhaya ophethe ikhaya, nina abanye hambani kwakhe imizi yenu kuze la ekhaya kuzoba nozinzo, nizohlezi nizwana, kuzohlezi futhi la ekhaya kumnandi ngoba nafuna ukuhlala nonke la ekhaya vele izinkinga zisazoba khona. Ekhaya nihlala nonke manje sebancane nisakhula, naqala nakhula nasebenza, nina eninganalo ilungelo lokuphatha ikhaya, hambani yofuna imizi, hambani yothenga imizi noma ke hambani yokwakha nakho imizi. Injalo nje lento. Imfene emnyama le ibulldozer, imfene bayihlinze yahleka. Makuwukuthi uthi wena uyadinga ukulungiselwa into zakho, uyadinga ukusizwa, uyadinga futhi ngoba la kunabantu othola ukuthi nje badinga nje lezi zinto ezilula zokugezwa. Hayi ngiyakwenza lokho, lokugezela nje for inhlanhla, njengoba kuhlezi ngisho ukuthi igaba zami ziyi4. Level 1 yiwo lokugezela nje inhlanhla, ukuthi nje uzogezwa nje mhlawumbe umuntu oyithandela ukuyidlalela lento zamalotho uwine, umuntu mhlawumbe oyidayisela ngomzimba, udinga ama clients amaningi, umuntu mhlawumbe uzenzela nje into zakhe eceleni kodwa nje umuntu owenza into yakho kuze uthola imali, ulapha ku level 1 wena. Bese level 2 ilento esiyibiza ngenduku yemali, ila kuqala khona ngazuthi ke kuthanda ukushubashuba kakhulu khona. Level 3 ilento esiyibiza ngamadoda. Bese ke level 4 ilento esiyibiza ngecontract. Abantu abaningi ke sebayakwazi, abangakwazi zama ukuthi ungifonele efonini, udaba lakho seliqedele efonini. Okwanamhlanje uhlelo lwami ngizolithatha ngilibeke lapho ngithi usale kahle emakhaya.